Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tirelo versus Vuyokazi. Tirelo unkhiphelile indaba ukuthi phela nina anaki. Yabo episode 2 Izingane Zesthembu. Tirelo la ihleli khona nompumelelo embuza ukuthi iplan ithini sibaphoxile abazali. Kunento ayishilo. Nase-ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe ubethi ingane le yakhe izohlala noma yeni ofisa lokho. Lithi ngisho ukuthi uTirelo uthe kumpumelelo lokho ezokwenza kimi nakuvuyo uzokwenza yini. Ukuhlala kaMpumelelo noTirelo bebezokhuluma ngepregnancy. And leyo ukuthi uTirelo uyafunda fanele kube khona unini ozogada ingane ubesho uTirelo ukuthi akwazi ukufunda aqhubeke nokufunda novuyo uyafunda. Usebuza ukuthi ke uTirelo njengoba ke kimi uthi unale plan nakuvuyo uneplan efanayo yini. Niyabona ukuthi ubeqonda ukuthini ubekasho ukuthi ingane izoya le kumayeni ubebuza ukuthi uvuyo uye usenayo yini iplan nangaye. Uma ke sebuza ukuthi ke kuvuyo uzokwenza into efanayo wathi uMpumelelo wena usazocabanga sisa kahle usazocabanga. Usethe kuTirelo kanti ukhuluma nami akacabanga ngathi mina hawu. Sothini manje uGeli ngoba uye ocelile ukuthi asihlangane ecela uMpumelelo ukuthi abakhulume. Mase bekhuluma usethi kanti wena awuqedile ukucabanga. Kodwa kahle ke uTirelo ube announce ngendlela eziphansi ukuthi kunesimo esinje nangale. So kahle wena bhuti iplan yakho ithini? Ngase ngithi mina hawu wayezobuza ukuthi kuyena nakuvuyo uzokwenza into efanayo yini kufanele enze into efanayo kube khona unini. Niyabona ke kwase kuthi ke mase behlangana ke okwesibili manje uTirelo novuyo uTirelo esesho ukuthi mamkhulu sekukhona okwenzakalile uphume nento yakhe ke uvuyo nesakhe stick lesiya esivezayo lana bawu2 wayongena yake ebathroom asimbonanga ke sebuya kodwa uTirelo uyoveza indaba eqaleni. Anginifundise ukuhleba bengitshela ukuthi into eningayibambanga ukuthi uTirelo ubethini hayi ukuthi ubethi ingane ayiye emzumbe ubekhuluma ukuthi uma la unale plan ngale okwenza ka right naka left uzokwenza kanjani ngoba phela kufanele kubalance ukuthi okwenza ka left uyakwazi nokwenza ka right. UMpumelelo wasethena usazocabanga. Thina ke sizwe ngobani ngoTirelo ukuthi kunesimo esifanayo. Kodwa ke angishongo ukuthi leyo nikhulumeke noma vele angifuni ukuthi lonto enigqamisa ningakatshelwa. Nganifundisa lokho. Maningasalaleli ke siyaxabana. Kodwa uTirelo ubuze ukuthi iplan onayo ngale pregnancy ithini. Kuvuyo uneplan efanayo. Kanjani? 1 + 1 = 2. Qhubeke ni subscribe lana manje izinto engishoyo sisazoqhubeka sikhulume ngama TV shows azamaningi nawo ama TV shows sizowabukela ubani ama TV shows ngapha izigaxa ngapha indaba ezingapheli hayi South Africa yazi ngelinye ilanga kuthiwa kuyasha singazi ukuthi siyobaleka siyephi kodwa kumele siphume kancane indabeni zabantu kancane hayi kakhulu kumele siphume kancane. Ngiyabonga support ngiyabonga ngiqedi bye bye.